Ababukeli bayithumelile imibono yabo yevideo malungana nalolu daba. Msakaza kulula njengamanje ukuthi qhamuka isombululo. Abantu basemkhanya kude koJozini, Phongolo, Mtubatuba bakhathele ukwebiwa kweimoto ziweliswe umngcele. Nami ngisho umfowethu waba isisulu sokutshontshwa kwemoto yawela kuze kube manje ayitholiwe. Angeke baphuma nasigqibo kanye isisombululo ke kukhona amaphoyisa awo ngoba kaloku okwabatsotsi kuphinde kubekho abankampene namaphoyisa. So xa kusaka namaphoyisa nje phathi angeke incede. Msasazi into efuneka inye kaloku umphathiso wezamapolisa uba ubheka icele makehle ayodibanisa ilithimba labantu baseJozini nabapolisa nethimba likarhulumente kuhlalwe phansi kuboniswana kuzo nosombululo. Uba bevana khona ubugebengu uzaqhubeka kusenzeka. Kuhlungu kakhulu lapha abasagcini manje ngokutshontsha imoto sebahlukumeza izisulu kuyadlwengula kwenziwa yonke lento and okubuhlungu namaphoyisa kunamaphoyisa akhohlakela asebenzisana nezigebengu. Ukungaphumi kwesixazululo kukhona amaphoyisa kukhona nabaphathi nohulumeni kusho khona ukuthi imoto isizoqhubeka zintshontshwe.